Well guys, namhlanje sibhalele ngosisi lana bathi banengxaka bafisa nje iJozi Bioscope ibancede ngayo. Sisi wami kunjani? Ngiyaphila njani bhuti wami? Ngiyaphila nami sisi wami. Usisi bengisacela ukubuza ukuthi sisi igama ubani and why usibhalele namhlanje la kuJozi Bioscope? Alright, ngiyabonga Jozi Bioscope ukuthi nifikile. Igama lami nguNonhlanhla, ngumamncane kaAnathi. Umama wakhe washona. Okay. So I took care of her since she was a child. So nginenkinga ngoAnathi. Anathi uyaba nenkinga nje along the way. So sabe simhambise ebantwini, abantu bathi 3 abantu bathi mela yothwasa and labo bantu bathi abathwasisi. Bathi mele yothwasa. Bela yothwasa and then yena labantu la besimamise kuye bathi akathwasisi. So basicela ke ukuthi bacela ukuthi simfunele umuntu. Ngazama ke sathola omunye ubaba unkomo. Bathi ubaba unkomo, yes. Ubaba unkomo ngathatha umntwana ke ngamisa khona ukuthi khona ubaba unkomo athi uzomlonto for 6 months, uzomthwasisa for 6 months. Sihlalile ke lo 6 months afune nemali, imali engangaba 25,000 yona bengikhipha kancane 25,000. So imali bengikhipha kancane mara umntwana uthe makabuya umntwana ubuya izinto zakhe nje ziyabheda. Anathi ngicela ukuthi ungene uba explainela ababhuti ukuthi what beniyenzani khona lapha yana. Yima ngiyokhinya kuva mama before ngijampele kuye. Umyisile wena bekumele ethwase for how long? Uthe ubaba uzomthwasisa for 6 months. For 6 months. So wathwasa for 6 months. Yes, uhlalile lapha yana kuye for 6 months. Wayiqede 6 months. Manje makabuya akwenzakali for khona. Makabuya zange kenziwe njengezinye indawo kuthiwa buya like mhlawumbe umsebenzi. Angithi mababuya khona lapha kumele kenziwe umsebenzi abe nendumba yakhe into ezinjalo. Asizenzanga uthelo yababa no akadingi ukuthi abe nendumba. Bekamdlulisa nje kulezo zinto lesikhosi sasemncane. So bengicela usizo, yes, akaboni next. Istate nje impilo yakhe imile nje njengoba umbona nje imile impilo yakhe. Seyiwese kunalokho. Yo, Anathi kunjani wena sisami? Ngiyaphila njani bhuti? Ngiyaphila sisami. Manje awuchazele ngizama uku-understanda from la wena umuntu obowulapha. Yini le? Izinto zokuthwasa. Amabhayi. Ngamabhayi? Yebo. Hey. Izinto lezi bekazisebenzisa. Bengizisebenzisa lapha yana. Yizo bekumele uzigqoke lezi. Yebo. Manje wayizikhuphile. La baba lawana beyangasebenzisi. Beke sithatha ngabo 3 asishayisa igubhu asifuse. Ngabo 5 sishanyela ibala. Ngabo 6:30 siyahamba semanzini. Sifike sishaya igubhu sibuye. Ngabo 1 mase sibuya bese sivele senzeni siclean asenze isiwashing beyangasenzisi into eziningi. Bekanganenzisa into ehlangane nomthwaso mhlawumbe. Beyangasithwasisi beyasenza isiwashing asicleanisa kakhulu lapha yana kwakhe. Hayiwe. Asifuthise amabhekede nomchamo. So nizikhuphile lezi zinto mara mawuphuma lapha wathi igcokani seku right. Yebo mara bengingabona ngibona. Nabanye abantwana bebangayenzi lapha besihamba nama girls emfuleni kodwa lutho. Awuphuphi nokuphupha mhlawumbe ukuthi uyaboniswa kancinci. Angiphuphi la baba lana beyasiqambela amanga. No ukhona yena umama uhlala phi lo baba? Ubaba uhlala khona ngapha bengicela ukuthi siyeni kuye njengamanje mina kuseduze. Yebo. Okay, no singa Mr. Jones, Mr. Blackson, let's go my God says. No, I understand bafethu. No ngicela ungangishiyi mama because ngizama uku-understand la mama akho ukuthi kushuthi kahle lo muntu waniqola i25 waze wayibhatala yonke. Ngayibhatala yonke in that 6 months bengikhipha kancane. Ngakhipha first payment wathi ufuna i10,000 then ke le enye iyasala i15 bengizama ukuyikhipha kancane. So ayikho into ayenzakalile and na every month bekunemali bekayifuna. Uzothola ukuthatha ama 300 rand kufuneka ilezi zinto lezi babopha ngazo impeso angiyazi izinto eziningi nje. No ayikho right mama lento eyenzayo. Shoot uqola abantu kahle because angaze ngathwasa abantu abadala and angazi ukuthwasiswana kanjani but I doubt ukuthi umthwaso ungavuka uyoklina amajaradi nani I doubt ukuthi ngaleyo ndlela usuke uthwasa manje ngabe wenza kanjani kodwa ayi sizokwenza kula musi no asingeneni abantu abadala mina uke waza la mama wazama ukuthi mhlawumbe umcele dala ngiza lana lo baba lona ayikho into angitshela ngayo into angitshela yena ukuthi umntwana bekabona and time asahlala la usho kanjalo kodwa umntwana lutho asinokheni ngazi mina inobu khona qoqo la hey ubaba mo wena
Baba Nkomo size kuwe. So sawubona mntomdala. Sawubona mntombi. Unjani? Siyaphila kunjani? Siyaphila bayobaleka umkhulu manje. Angibona amaphoyisa. Yasingamaphoyisa thina. Siyijosi bicycle thina mntomdala. Okay. Ngathi guilty ngathi wenze something. Awenzanga next. Akayenza next. Uyabazi labantu. Mr. Blackson awuthathe le mshanyelo. Please Mr. Jones. Yini wabaleka mkhulu? Wayibala ngicela imali yami baba. Mama ngicela uze this side. Ngicela imali yami. Imali yakho. Imali yakho. Ngengakupha yona 25,000. Yawenzani? Uyokuthwasisa umntwana ayikho into ayenzayo ayibonayo. Hayibona kanjani? Akaboni next soloko waphuma la kwakho ayikho into ayibonayo. Ngicela imali yami baba. Umkhulu awutshele mina. Ngicela imali yami. Umkhulu awutshele mina ngiyeva mama uthi simbuze kahle ngoba umkhulu ngathi udlala ngathi. Emkhulu uyabazi labantu. Kancane nje. Kancane. Ubazi kanjani wena mkhulu? Umntwana wakhe unazele lapha kukimi enyangeni. Ukuthi ezokwenza. Unazothwasa. Wathwasa. Wathwasa wacela. Waphasa. Uphasile. Uyabona njengamanje. Uyabona yena ukuba ngimnikise isikhwama sakhe. Wamgcokisa nalenyakanyaka le yonke. Makayithatha Mr. Jones awubambe le bag uyibeke la kuqala before sizodila naye lo. Nosisiza kahle nawe ngoba ngifuna ukukhupha lobugulo kubuthi bakho wena umuntu omdala. Ngoba ngumgulo kuthi wena. Hayi mina nginyanga enkulu. Uthi uphasile, unyanga enkulu. Nginyanga enkulu. Yazi inyanga enkulu nami ngiyakubona ukuthi inyanga enkulu futhi. Manje awutshele mina usisi uyabona njenge student sakho uphasile. Uphasile usuke lapha kimi right. So manje mkhulu wena mangathi ngimbuze njenge student sakho manje ukuthi ekseni wena uvuke udlene ngangitshela ukuthi udlene. Akawutshela. Sisi ungangitshela ukuthi ulale udlene lo muntu ekseni. Lo baba lo. Sengisho namhlanje angithi uthi uyabona wena ungakwazi ukuthi ubone ukuthi udle ini. Angiboni lutho. Uboni lutho. Ngaze ngabona lapha yana beyangasibonisi. Beyangasenzisi izinto eziright. Because bawusithatha baba usifuthise ngamabhakede omchamo. Baba ngicela imali yami mina ngisafuna into eningi. Ngicela imali yami baba. Mbambe put him down. Mbeke phansi ungamambisi. Mbeke phansi Blackson. Mbeke phansi. Ukhahlekele lo baba lo. Awumi. Sorry. Uzoba neplan yokwenza. Uzoba neplan yani. Umuntu omdala ngibuza ukuthi wena uthwasisa inhloboni yokuthwasisa mhlawumbe. Izindawo. Bakunikeze emalini labantu. Ukhumbula i5000. Mkhulu ungazodlala nathi. Mama umnike emalini lo muntu? Ukunike 25,000, ufune i10,000 okokuqala. Mase uthi ngikuphi 5,000? Usho ukuthi mina ke akiyazi le. Awuyazi. Mr. Jones ngathi uyadlala lo. Don't you wanna turn around maybe with him a bit? Bakunikeze emalini? 5,000. Usho ngale nto oyikhulumayo? Yeah. Mkhulu. Bakunikeze emalini la? 5,000. Mr. Jones, please can you please go deal with him? Okay in. Uzokhuluma lento engifuna uyazi i25,000 mkhulu. Bakunikeze emalini? 5,000. Mr. Jones. No baye mama Megan. Izani ngapha mama izani ngapha. Izani ngapha ka kumina. Yadlala lawa siyabaza abantu abanje sibajwayele abantu abadala ningazowari. Cela ukuthi asihlaleni la phansi. Sohlala la eminyango wakhe. Why kungena amanye amathwasa la? Into yanini le mama iyenzakale nini? Umntwana last year. Into ya last year. Into ya last year yes. Uhlalele 6 months. Njengoba ke na abuya mara kunganalutho eyenzakalayo. No, angawari mama because manje abantu abanje ngithi ngibajwayele mina la ku Josie Pescope. So into soyenza soba yeke uMr Jones guys isalinde uMr Jones no Mr Blackson ukuthi at least bethu ukuxoxisana naye off cameras. Mhlambe kunento ongabuye siqalela yona because okwaqala uthi bamnikeze i5000 and umama uthi ukhuphe i25000. So at least mhlambe mabe ngaxoxa bengamadoda bebonisane engathi sekabuya kuthi ngapha ngoba thina sileli nabantu besifazane mhlambe uzobuye siqalele into evakalayo after thetha namadoda ngoba ubona kunabafazi ubona ngathi mhlambe so spy skele msakhe ngeke sisibhaye thina bantu abadala manje uke wazama khona abantu bese family mhlambe usondelele nabo bomalume onabo yes kunabo malume sesaza nomndeni wona naza la nomndeni yes abo malume bakhe
babomncane. Yes. Bakhona sazama besingalisibele singamtholi ubaba. Ngelinye ilanga ke samthola ke I think last month samthola semasimthola wasitshela ukuthi uzosilungisa njengoba baye bathi bayamhlasela baye bamthusela kancane. Wathi uzoyibhadala le mali. Wathi angeke azasibhadala. La sayishiya khona sizoyithola khona and sayishiya khona la ekhaya. Nayishiya la kuyena. Beni bangaphi wena sisi manithwasa la? Bekhona abanye abantu bebekhona. Bese bayi-10. Beni u10. And abanye nabo ngaboni sonke besenza into eyi-1 besihamba siya ama-girls siyemfuleni kuphela. Wait. Omkhulu. Kancane ngilitshela. Usitshela ukuthini? Imani kancane. Usitshela ukuthini? Ngithe mkhulu, mama ngicela nisondele la kumina. Ngithi mkhulu, ngikubuza umbuzo mangifika la. Yebo. And ngisazokubuza futhi again. Uthe umama bakunikeze malini? Ngiqamba mangani ngithi 5,000 noma ninikeze yena 25. Bakunikeze yena 25. Manje wayesenza izilima. Awutshele mina wayesenza izilima kuqala. Angazi. So mawuzosenza izilima yizwa. Mawuzosenza izilima ngemali abakunikeze yona, what more lento sizoyibuza ukuthi ubathwasisile. If usenza izilima ngeprice yemali, lokuthwasisa uyabona ukuthi ubuyenza izilima abantu abangapi. Yebo. Uthi usisi bafike babe ngu10 abantu bebethwasa la ku. Yebo. Umkhulu, ngifuna uvuma izono zakho njengomuntu ofayo. Ubulala nabantwana, khona umntana oke walala naye la kulabantwana bathwasisa. Ukwenzelani lokho mkhulu? Ngithi no kuba phansi. Ubuthi waphansi. Angikuva ukhuluma ngani omkhulu. Ingakho Sibongile bekethula njalo ahleza lele. Sikubukho Sibongile. Khona Sibongile bekahleza thula makavela lo mkhulu lo. Ube umenzani uSibongile omkhulu? Amagama akakhulumeki. Amagama akhulumeki. Akakhulumeki. So manje wena uyathwasisa lana uthwasisa ngento yokuchama kahle ilento ozama ukuyisho kumina. Ukuthi wena endaweni yokuthi uthwasise abantu ngendlela eright wena usebenzisa into yakho yokuchama ukuze uthwasisa abantu. Manje le 25,000 siyayifuna njengamanje. Ngicela imali mina angifuni into eyiningi ngicela imali angithi ngikuphila umthwalo wakho. Ngiyacela ukuthi unokuzozama plan yakho ukuthi unokuyibuyisha. Nini? Ngizobheka kule nyanga hayiphela. Kule nyanga mayiphela. Okay, la uhlala nobani wamkhulu? Ngihlala nabantwana. Uhlala nabantwana. Ebhenki kunemali onayo. Ayikho. So yonke le mali oyiqolela abantu seyiphelile. Sakusearcha sathola ukuthi kunabanye abangenile bakhipha imali ngicela imali yamanje. Baphi laba abangenile? Basaphumile. Basaphumile. Bakhona la. Nabo uzodlala ngabo futhi. Uzobabonisa yini ngoba kaboni lo? Ngeke usahlala ngabo ngoba ke sekubonile ukuthi uno. Mamela la wena mkhulu. Because I'm thinking ukuthi wait, eyakho le moto. Siyami. Mina ngeke kupake imoto kwakho. Oyakhe? Yebo. Manje ipaka kanjani imoto kwakho uthi ayisiye yakho? Abantwana. Ngiyabantwana. So manje ngoba labantu nabo banezingane bakhuphe le 25,000 yabo from ipokotini yabo. So into soyenza mkhulu la i1. Le moto uzoyidayisa ukuze ubhadale labantu. Kodwa into soyenza njengamanje wena uye police station wena mkhulu. Sihamba nawe njengamanje for irep for ukuthathela abantu lento yabo le yonke leminyaka ukuthi uthathela abantu imali zabo and ifraud and siswami ngiyacela ungibonise wonke lamantombazana sowalanda ongene nawo la ephohleni ngifuna ukuthi bezobe ngama witness over lo mgulukudu. Yes ngoba besihlangene nabo mama balaba abanye bebekhona ukuthi ngibhalele uhlelo leJozi so babe bathi bacela ukuthi babe khona bathi bacela ukuthi beze so ingalungiswa mangabe lo baba lona njengoba ayenza ngathi uhlakaniphile singayilungisa nababanye abomama kuba nezinefu zigcwele phansi kugcwele izinefu nje lapha ubani ubhokile la udlala nesnake ayikho into ayibonayo ngifile mina lapha namanje mara ngeke uziqole abantu. Mr Jones, can you please take this guy away? Siswami singaqala kuphi manje ngoba ngifuna siye emizini le yonke one by one. Yeah ukhona umzali umuzi singaqala ku ukhona ukhona yes singaqala ku okay akunankinga mama ngicela ningimele lapha emotweni ngisavala nje ishow yami. Guys niyabona into eyenzakalayo la ekhaya ukuthi kwenzakalani fikile lana nomkhulu udlala ngathi kahle usisa lena why uzothatha imali yabantu bafuna usizo baphethe ingulo zabo
kunabantu abakholelwayo angithi ama-beliefs wethu awafani. Kunabantu abakholelwayo esintwini and isintu yise sibasebenzelayo. So bakholelwa ukuthi mayengabe baqhubeka ngendlela amasiko wabo abazalwa bewenze emakhaya kubo izinto zabo zizowavulekela. Manje why abantu bethatha ama-advantage wena kumele uthwasise abantu mara wena sothatha i-advantage yomuntu ophethe ingulo yakhe uzomqola imali engange 25,000. Phezukalo unofuna ukulala nalamantombazana futhi ulala nawo. That's not being fair guys. Zingabi inyanga and bonke mangabe khona umuntu omaziyo umakhelwane wakho or ngumuntu esekasi lakho oyenza lento yenzayo ukuthi uthwasisa abantu ngoba ngiyazi. So guys mangabe nawe unenkinga lapha emakhaya uke wathwasa and ufila ngathi awuthwasanga ngendlela kumele ngabe uthwase ngayo and uyabona ukuthi ayikho into oyibonayo, there is nothing. Ngicela ungadlali ngabantu. Buya la kuthina siJozi Bioscope usibhalele lapho jozibioscope.co.za sizokunceda thina ukuthi uthole umuntu ozokuthwasisa ngendlela eright. Uzoqhubeka nawe usiza abantu emphakathini than ukuthi uzoqola imali zabantu in the name of ukuthi ngoba wena uthemba ukuthi uthwasile. So mangabe unenkinga mfethu usibhalele lapho kuJozi Bioscope all across social media bafethu sikhona. Ningalibali ke nokusubscribe kuma videos wethu guys. I love you and I'll see you on the next episode. Ngisayojoyina lo mkhulu lo siya naye police station siyombambisa into ezoyenzakala if siyavuma unengane naye but ingane zabanye abantu ngeke zilambe ebangeni lokuthi yena ethatha imali zabo. Mangabe uthatha imali wathenga le moto le ngaleyo mali zabantu thina sobuya sithi repossess le moto le ihambe yodayiswa bezofumana imali yabo sisi babantu. I love you guys and I'll see you on the next episode.